Welcome to the show. Welcome to the channel Broken Mirror Entertainment LOVmusic.com. Qwala Mr. Anti officially advisor. Igama le show Siphuzane. Sawubona siswami. Yebo njani? Ngiright mawubani igama? Amahle ngwamkhize. Amahle Mkhize. Yebo. Manje abantu bakamkhize vele? Ya umthetho wabo nje ave benalento. Hayi ngiyababona mene. Yebo. Okay, well. Uthe ufuna ukuba kuyishow la ama rules unama glass house 6 ukuthi uqede iCoca-Cola yakho ikhethile. Ngiyabona iCoca-Cola yakho but iCoca-Cola yakho ngathi nokuba bomvu. Ya ukuthi phela mhlawumbe ngoba kusekusuku ngenzeka umbalo kube mhlawumbe ushintshile. Yeah, iCoca-Cola ehlukile. iCoca-Cola le ehlukile. Okay, mhlawumbe uyazi mhlawumbe awazi just in case if awazi ama rules athi uno 30 minutes uzoqeda ama glass awu6 eCoca-Cola yakho then ukwazi ukuthi uyitholele imali. Imali isamba semali eningi kakhulu. Ayisho ukuthi ready? Ngiyangithembisa. Akekho umuntu ongaba ready nje. Angangaba ready mabe kunemali, imali nje kohlezi. Nayo into engifuna ukho sebebaningi kakhulu befika la bengidisappoint. Let's get into it bafethu ungamoshelwe siswami isikhathi Siphuzane. 3 2 1 action ngicela uthathe isiphi yakho nje. Uyizi ukuthi testa kanjani. Yehle Siphundi yashayelele lokho engakusho okwamanje. Ngazi kuhambe nosikhathi. Ngithe testa. Wasuphuza ngaka kubeni ngithe testa. Ngeke bengingikwazi ukutesta ivele yazehlela yona Siphundo. Hey, ngaze ngihalela ke nami nkosami ngiyafisa ngabe ngiyaphuza but ke ngizokwenzani ngoba phela mina ngathi ngakhetha ukusonta ngathi angibe yiNazaretha yabo leyo nto leyo. Kanti ngamaNazaretha ayiphuza ikhokhi. Siyajoyina nje sisonke kahle. Wasibeni sonke. Sisonke nawe nje uma ufuna ukuthi asisipho ungayithatha uyizole wena isiphuzo hayi no khuleka sisame ikhona kahle kahle boy yami ukuthi nje phela singawe la yabo wena osingawe intombazane yakamkhize ubani bani he umkhize isini saselo zakini ngumuntu ongayinaki lento ezithakazele yabo oh hey cha udinga ukushawa wena yabo umkhulu wakho nje kumele esinje nomkhulu wakho noma ikhehla lake nje liqondise into ezithakazelo kodwa nje engikwazi ukuthi ngumuntu lalela ke unganaki mina isikhathi siyahamba ngayishaya isipho because mina ngizokubambezela la noma soyidla ndawonye le mali Jesus soyidla ndawonye ke le mali because ngiyabona ukuthi yes is coming into enemali phakathi uthinta mina hey mina ayingeke ngenza noma yini mina kwemali ngenela abanginto elula kanjena ke bese kuyiphuzela nje kamnandi face sele imali Thesela imali face sambe singena into zakho isanda ube mnandi ube grand. Umsweko. Ungenza noma yini ngafuna ukube muhle sengidladla. Cabanga ngemali etholakala la kanje. Lalela bonke Broken Mirror Entertainment for leli suba lele kunikeze lona. Ngiyabonga. Broken Mirror Entertainment ishintsha impilo zabantu bafethu nawe uma usuhleli lapho mhlawumbe uyafisa ukuthi ube ingxenye yohlelo kulula kakhulu. Linda till the end uzowathola ama details sokushiyela inamba then yonke information uzoyithola khona. Hayibo. Engakusho ngalesi siphuzo. Ngifuna ukukhuluma kakhulu. Ngithi nje. Into noshukela hayi ngamhloli. Sibonge hipho mkantolo. Sesigcwala kangaka lesi ngicela ukuqhabula kancane ukuthi singagcitheki. It's gonna be go down. Hi, yabona ke namhlanje. Second episode Broken Mirror Entertainment #Siphuzane uyazi shout out to my cameraman umlusi shout out to my timekeeper iqeba uyazi nawe bafethu seniphethe izinto ezimnandi kuphela yo usisa grand hayi ngisa right kakhulu ngiyakubona and ngathi nanemood yashintsha uba mnandi uba neshukela uba fresh nginalento emdabeni nje akazi ngifica ukuthi ngedown ihlezi nje ngela phezulu hayi zonke izinto ezimnandi ngisho ama grapes ngazi ke okay lava nensako anga uzomfica uqiniseke ethule kurelaxiwe ihlezi nje bela kupholiwe nishawa moya kamasho kumnandi usekhaya inqonqawini esifike ekhaya ke phela umuka yini kumnandi ngani lapha kamasho nihamba ziphi indawo mhlambe nje ukuthi nibhorekene sinenkinga noLondon kancane siyaka Wiseman stop ningiphasi phela namafisi ngenza nje amahobs abavala early kodwa sinawo amahobs futhi ngenza njani ngiyafisa nami ukuthi ngeke ngizwe bese lapha kusoya no ziyakhipha ukuthi ngike ngibe khona but not full time yabo mangifikile sekuthi ngifikile but leso sikashana esincane shanyama shawutshwala ujive ube right shu plus ngiyasanda nyama yangiqala noma imiphi inyama ongayifisa ukuyithola lapha kuzo zonke nje lezi ndawo uyawathola ama wings uyathola ama wings lalela ngizwa kuthiwa kunendawo lapha evuliwe ngazi sesihlahleni ngaphansi kwesihlahla yini kuthiwa esihlahleni la ku 14
Umbuyaze road. Mbuyazi Road. Ya umbuyaze road uyayithola inyama. Akugcini ngokuthola ichicken kuphela. Uyayithola inyama ebomvu. Inyama ebomvu. Wathola ama-wings. Yathola ama-wings. Kukhona ne-cocktail ngaphezulu. Hawu kahleni bo. Ya ithuthuka kakhulu ihlahla. Hayi Sesithuthuka kakhulu. sho kuzomela ke ngiphatheke nami lapha yabafethu. Sho indawo egrand le. Because ngibona ngona even ngisho nama celebrities ayafika lapha azodla inyama yakhona. Imnandi inyama yakhona bayifake. Nawe umulekile ngofika esihlahleni. Mnandi kakhulu inyama yakhona inososo ohlukile. Into ezengizidla inyama ngaze ngofeca usoso nje. Abantu balapha ya kodwa ngalapha ngathi sobathanda umaskandi kakhulu kodwa wena ukufanele umaskandi mangibuka. Khethelekile noma imiphi ingoma oyithandayo uyidlala. Yes, no. Umhlali nje walapha udlala kahle into oyithandayo. As long as ingoma imnandi. Izilongo zingoma emnandi yabo nje mina. uMaskandi ngilala ngawo ngivuka ngawo. uMaskandi ngiyawuthanda. Ayisho mina nawe sesigxabene. uMaskandi hayi noma singaxabana mina uMaskandi uzongihlukanise nawe. Yabo ngathiwa kukhetha phakathi koMaskandi nomuntu wesilisa ngikhetha uMaskandi. Iphi indoda yakho? Anginayo indoda. Oh, that's why uzokhetha uMaskandi. That's why ezokhetha uMaskandi. Bungeke ukhetha uMaskandi kuthuneni ubungeke. Ngeke ukhetha uMaskandi unayo indoda. Ngiyaphika. Shuzo vele ushimile. Inkinga yakhe le ushimile. Akukhona ukushima. Ikhona. Akukhona ukushima. Ukuthi kusho ukuthi umuntu wesilisa engimthandayo. Wenzeni? Nengamthanda mhlambe wahlule ukungenza ngalendlela engangifuna. Akhethe ukuthi abantu besilisa ngizokuhlehla kubona. Why abusive like? Ya, cha ngeke ngiqambela amango sambeka right umfana wabantu. Kwaba yilokho yana nalokho. Kwaba yilokho nalokho kwangikhipha mina kodwa nje hayi bave right umfana wabantu. It's a lost. Waluza ngisho I'm sure nje uyakukhumbula la khona neex yakhe nalo muntu lo nawe uyasho ukuthi akafiki kwi-ex yami. Angazi ke mhlawumbe wathola right kakhulu kunayo. Kunayo. Boy indaba oyithembini. Cha ba ukuthi ngiyithembi. Baningi abantu besifazane la ngaphandle sikhanda ngendlela ehlukahlukene yabo. Yeah, but phela akulula ukureplace umuntu even ngisho besuku yamthola but awumreplace lo uma ukuthi nje nanithandana kahle yabo into eni grand. Ngizosho besikhumbula. Kulula. Ngumuntu wesilisa nje. Kulula yabo umuntu esifazane kunzima ukuthi ashintshe umuntu esethana naye komunye umuntu. Yeah. Niyami besilisa kulula ngoba vele nisenazi thanda ukuthi ngindawo ilokho ngicabanga mhlambe. No comment. Ngicomment ngithule ngisedu. Hayi ngiyakupha. Hayibo. Hayibo. Sasa grand. Ngisa right kakhulu. Yini ufuna ukuyisho abantu abangayazi? Hayibo unaye yakho. Nakusenginike yami. Into engayisho nje sona namhlanje ukuthi ngijabulile kakhulu ukuthi ngizongenelela le show le. Ilokho engakusho nesola misazoqhubeka libe right kakhulu. Libe grand kusasa mina ngizona. Ngibona ngathi kusasa eli kakhulu. It's good to be with you face ngiyabona ukuthi hayi no intombazane grand eshaya Coca-Cola yayo nje yene percent encane kumnandi yonke into grand smooth kurelaxiwe kudliwa ama grapes like inhliziyo enhle la ekhaya. Nasi ngiyasebuthi sikuphase kahle ayikho into ozothi mhlawumbe mawufika mhlawumbe ucomplain ngako ukuthi kwenzakala mhlawumbe sikuphase kabi uphase kanjani ekhaya yabo indlela engijabuke ngakhona mhlawumbe buso bami uyabona buso bomuntu ophatheke kabi yeah siyabonga bafethu kulo lokho ithimba sisebenzisana nalo Broken Mirror Entertainment ukuthi sikuphase kahle kangabe engathembi ngitsho mhlawumbe mina uzohamba la usukwatini mhlawumbe usufuna ukushaya zonke lezo zinto lezo angikwazi ukuthi ngingakwata. It's gonna be go down. It's going down. Shanda rapha. Mathamkhipha ngicela ngibukele isikhathi lapho mfethu sinesikhathi singakanani. Noma nje ngirelax ngingamtelazela iso sisi nje siqhubeke. Hayi ngicela indaba yesikhathi ingaphanyiswa kakhulu. Ngaphakamiswa kakhulu. Ase relax kube sekhaya. Hake. Yeah, mase ku 20 minutes usungaqala kusho ukuthi hayi sesi 20 minutes njengamanje. Ningamphuthume kakhulu. Ungajayi futhi ukuthi kube khona ungalokhu ngitselela ikhokhe kakhulu ngoba bezongixaka. Ngiyabona lento leyo. Nobhuti eminyango amancane ngesikhathi ngoba manje uzongqina kakhulu. Engakusho ukuthi kusaqhubeka kahle. Shout out to my camera. Yonke ihamba grand dog. Sibonge face uHippo Mkantolo sibonga kulo lonke ithimba le Broken Mirror esinalo timekeeper cameraman lightning sibonga yonke into abafethu kusine support shout out to yeah. Uthe usukaphi konje? Ngisuka kaMashu ka Ngiyasuka kaMashu emakhaya. Oh amakhaya amahayi phela nginkandla mina. We kanti ngisuka le phathe kandla ohlatha omnyama. Ila imdabuko khona lapha angilifihli ikhaya lami nguzulu nje uqobo lwakhe. Umzulu sino uthi umakhelwane kaZuma. Uthi ngisuka ngale kwesikaZuma hayi
kwasikazi uma sengiqhuba phambili mina ngila eqaleni kwenkandla la eqaleni Cha ngabe nginamanga inkandla ngaze ngayo sidalo mina. uzomela ukuyi inimlando omkhulu kakhulu Yini yini ngihlapha ngangichaza mase ngifikile khona. nje isizulu esiphila khona sihlelekile sihloniphekile Yeah. nanokuthi ke sesaba nomongameli ke waba khona Into engayisho ngenkandla abantu basenkandla bayaphumelela most abantu abaphuma enkandla ngale inkandla nje angazi nani futhi kodwa nje abantu basenkandla bayaphumelela most. mhlawumbe ngizothi uphilisana nabanye abantu kuhlonipha abanye abantu Kuyasiza. ngiyasiza kwesinye isikhathi Welcome to the show. Just in case uqeda ngena njengamanje Broken Mirror Entertainment igama lohlelo Siphuzani. Siphuzi Coca-Cola, your favorite drink, Sprite, noma iFanta, noma iCoke. Phuzani kulo magrebhisi bese kurelaxiwe sichile kusele kumnandi weekend kuyafiwa bafesa abantu baholile inyanga iphelile kuthiwa nje yonke into ismooth impilo yashelela yashelela impilo mfethu akukho nje lokho ngakusho. Katani nesikoleni? It's okay shoes. ya ngithuke kodwa le thuke lele seliya ngokukhula futhi kodwa ngithuke Asekhuli kuthi lalela amathuke. ngathi singabazali manje Akhulile vele amathuke bese like njengamanje sengasho usukhe mhlawumbe ukuthi 2010 from 2010 kuza ngala sesingasho usayini no. ngeke 2020 ngeke 2010 usekhulile naye. ngeke ingane nje Unanga hayibo umntana kabi 2010. alo ngisho ukuthi vele no 15 16 kula kanjani umuntu no 15 16 Yeah, but it's going there yabo umuntu 2010 ngeke yeah it's going there. 2010 18 Sebeyajola abanye babo njengamanje futhi ngikhaphe kade baqala abanye. ayi ngeke ngiphawule kakhulu angicathi sabusajola umuntu wa2010 Kodwa mina okusala kunandaba usineminyaka emingaki but the facts for ukuthi siyajola. no 205 abanye ingane ngathuka ongenzeka ukuthi isikhathi sesiphila kusona manje Zonke izinto ziyashesha ziyahappen. ziyashesha and sikwazi ukuthi sikuvimbe lokho ngoba into izazenzakalela abanye abantu abakhulu ngokuthi umuntu ukhule ngeminyaka kuphela sho ukuthi umuntu unomzimba umuntu omdala uthi yabuka ingane kodwa sikwazi ukucontrola lesi simo sikanjalo. Okay babukeli Kada sisole nekhefu elincane siyaxolisa izinto engatheni kodwa ke sesibuyile bafethu njengoba nazi nani show kanjalo iyaqhubeka Siphuzani igama le show Broken Mirror Entertainment sihleli naye usisi sisomuhle kakhulu sisokaMkhize yawo amahle uMamkhize amahle osuka khona le enkandla sivakashele namhlanje wathi hayi asibafethu ngizoyicoshela nje le mali le ekuthiwa iyabuthwa la Broken Mirror Entertainment so kunjalo ke bafethu ngicela usuphuze ngifuna ukuthi ngi-encourage nami ukuze masuyiwinile le mali le ube grand nawe ukwazi ukuthi ungiphe phela imali encanyana yabo le nto leyo ngize ngikuphi kuningi kakhulu ngifuna ukwenza kuningi kakhulu bancishana abantu bamkhize bafethu isikhathi hamba kanjani mayelana nesikhathi asalelo 15 minutes isikhathi siningi kakhulu khuleka isikhathi siningi kakhulu relax hayi sincane kakhulu leso sikhathi sincane kakhulu uma ngithi ngiyabuka 15 minutes kusithiwa 15 minutes ngibona ngasomncane kakhulu no relax mina ngiyakuthemba okay ngiyakuthemba sakuphatha kahle isiphuzo esingiphethe kahle kakhulu ukuthi ngoba le mali bengiyidinga manje okay imana ke awuqali vele ukuphuza soma usuphuzile kanje ngicela ungitshela ama-flop akho mfethu isithi nje ujwayele ukumosha ngani phela wonke umuntu unezinto zakhe la wazi khona ukuthi yabo mangingazi zikhokhi kakhulu ngiba nenyongo yabo shindaba zenyongo mfethu uma ngiphuza utshwala like kukhona ama-flop lapho sokawashaya ngenxa yotshwala wabona ukuthi ngamosha-ke la akhona maningi kakhulu ngiwashayile kodwa futhi epheka lokho bekuthi mase ngiwashayile ngibe nesandla ngisitholayo ube nesandla engisitholayo bengishawa discipline ya umndeni wami nje awuzwani nento ukuthi usewuphuzile asho seyiswa uzoyekwa abengishawa kakhulu kusho seyiswa too much like uma ukuthi bekuze kufike ngisho emndenini beningitshela ukuthi ngihlabe kuphelela kuwena nabangani bakho lutho umndeni wami wenza show ukuthi ufake isandla lapho phela andlese nihambile nisebusuku bazi kanjani ekhaya sekusuku umuntu okhule nabazali yabo lento kanjalo okay so ngizohamba sekusuku ngizamdlela ukufihla kodwa khona bazobona phela khona indlela yokuphuma eqiniso ngeke bengabuni ingakho nje ngisho uma ujola ikhona indlela yokuphuma mase yonke into inendlela thola ingane kuthola ngaso siyajola wena ozala sifaka usazi semithile kushuthi bevele seqalile lemkhulu kade wayiqama soza la sikushaya kodwa ngcono makuzoba kanjalo because awusashawa awushawa uyashawa kodwa uyashawa uyangokuthi muphi umuzi ushawa ngisho 20
Ushayela ukuthi hayi akekho mina kushayela uThomizi. Uyashawa kweminye imizi. Awushawa phela endaweni zokuthi mhlawumbe singalimali ingane. Yeah. Ushawa ethu nje lokho kuthusa ukuthi wenza iphutha egcekeni. Ungcolisa umuzi kusetshenzwa ngesiZulu kweminye imizi. Plus ke ngale konkandla hayi izulu indawo yakhona. Awema Axoshwa nokuxoshwa konkandla. ubuthela kanti. Konkandla yaxoshwa nokuxoshwa. Xashela ukuthi ku-stress ngale too much. Ya isiZulu siphethe. Mina ngisuka ngale empangeni cabanga ngikwazi empangeni obuka wesabiyela. Ngiyakwazi impangeni ukuthi angikwazi kwesikabiyela kuphina kuphi ngiyalazi igama lithi impangeni ngazi. Empangeni. Yeah, into emnandi kakhulu nangale sikhona isiZulu kuyenzeka sabashaya ke nasamaflop. Yazi mina utshona uqala ngina 11 years. Yeah, utshwala. I mean Yeah, utshwala emakhaya kuyakuthiwa mawumcimbi. yeah, mawusuku uphungula like yabo zonke lezo zinto lezi kanjalo mina yazi izulu ukuthi okay ngiyaphungula then igcine. Ngaphungula inkezo. Uhambisela abantu besilisa. Izulu. Yamsana ukuzani? Khosana ngikwazi ngomthando ngoba phela umkhaya wami. Ukhetha baphasi kwakhe negcwa elisha. Obvious ukhosana. Ngoba nakhe wangakini. Ngikhuluma ngengoma mina la ngikhuluma ngalike. Angikwazi ukhetha omunye umuntu. Umkhetha ngoba kuwangakini noma umkhetha ngoba nakho ukuthi umqolo wakhe ngithanda yonke into ngaye. Yamsana ukudlula le Coca-Cola le? Hawo. Yinde Coca-Cola. Okay ngicela ukubuza ungakhetha baphakathi kaLimithi nomzukulu? Limithi. Why? Limithi. Ngifikela kuyena la. Mamashi. Oh, la futhi umqolo wakhe ngawuza ukuthi uyilento le engiyifunayo. Angisho ukuthi umzukulu lento engifuna nomzukulu futhi nama ngimlaleli ngamuzwa. Yeah, mina ngikasho ukuthi boba u2 banayo lento le efunayo. Kodwa mina ngisadla ngakhetha Limithi. Umzukulu lento engiyifunayo. Vele uyi2K nawe uyi2K you understand? Just in case usana ngena Broken Mirror Entertainment uhlelo siphuzani kumnandi kakhulu sihlalele sishayela iCoca-Cola. Shout out to my cameraman uGrand lapho. Correct, shout out to my timekeeper ngisemba ukuthi isikhathi sasenaso isikhathi siningi kakhulu and through listening yonke into ngicabanga ukuthi ihamba Grand ihamba ngohlelo mfethu kumnandi kuba nawe yazi ngasi ngalokho ngihleli nawe nje awufuni mhlawumbe sihlala kuze kuphele i-hour siphinde futhi sithenge enye iCoca-Cola si-add emva kwane singahlala kuze kusekuseni indlela khuluma ngakhona ihambiselana neyami. hayi sho ngiyabona ukuthi siyatholana ungagegetheki wena hambila lapho ngiyabona ukuthi hayi no mfethu kwamkhize Sulelen. Ngibona ukuthi usaphezulu. Ngibona kanjani sisho. Ngibona ngathi lapha ngisibhizi la. Ngibona ngathi usulele phela mina. Angikwazi ukulala. Ya ungalanzi ukuthela amanzi mina la. Ngeke ngizingilala. Ngizolala kanjani phela ngoba njengoba nje sepha nodaba akwazi kube khona olalayo kube ukhona ukuthi khona ukukhulumayo. Mina manje ngiyalala nje ungenza njani? Ngeke phela uzolala ngizokhuluma nobani nomsulele. Uzokhuluma wedwa. Akwazi phela ngisona phethe mic njengamanje. Nawe naye akuzokhuluma wedwa. Ngeke ngikhulume ngedwa ngoba phela mina ngiphendula into esho wena. Kusiyami. Okay, isikhathi. Na besikhumbuza. Hayi khona isikhathi sisasekhona. Okay, sikwenzele. Sesincane kakhulu isikhathi. Esisele njengamanje. Uma ngibala sisuke lesikhathi ade sekusona. 5 minutes. Wasel. Hawo. Ubande ngiphungulele. Ungaphungula uma ukuthi kanjani? Kodwa it's not allowed akumelekile. Ngiyadabukela face like yabo ngiyadabukela. Noma ungaphungula kanjani noma ungaphungula ayikho inkinga. Lesi siphuze enginaso mina kakhulu sinoshukela omningi kakhulu. Ushukela waso ungafika enhlizweni uyenza inhliziyo icanuzele kodwa khona ngoba isiphuzo nje engisithande kakhulu. Ngenza ukuthi ngiqhubeke. Yes singeze inkulu. Okay ngizoshaya isipho. Ngeke uzogula. Ngeke uzogula star. Okay. Ama directors ayangikhuza so yabo. Ama directors vele umona ke into nawo. Singibone kahle. Hayi Nkosi yami. Ngifikile kule show ngibonela ukuthi i director yokuqala nomona kakhulu. Umona isebenza ngawo. Isikhathi bijahile. Yonke into kuyaphuthuma phela. Yonke into iyaphuthuma. Futhi le mali akafuthi ngihambe nayo. Uyazi uzoyenzani kodwa. Kodwa ngoba bese ngikubekile story sami ukuthi kunebusiness engifuna ukuliqala. Sengingidabukela. Hayi kuleso. Sengingidabukela. Asingumshayela isipho dog e1 face. Sengingidabukela. Kuleli business ngisho lokuthi ngaliqali leli business engifuna ukuliqala. Ngingaliqali yini? Ngibuza lo mbuzo ngaliqali. Ngicela usuyibambele face. Siyabonga. Yabo ngizoze ngiphelele umsebenzi phela nami. Ngiqashiwe la. Sekusuka wena. Awazi uphela umsebenzi ngisiza umuntu omnyama. Ufana nawe. Salelo 8 minutes njengamanje.
How many? Huh? 8. From 25 to 30 minutes. Hayi So sekusebenzela kakhulu. somdabukela mhlawumbe so mawukuthi kanjani Sesebenzela okay kakhulu. we can if kuwukuthi yonke into ihamba grand mhlawumbe usafila comfortable ukuthi sihlale so nginikeza mhlawumbe 10 minutes yabo just for ukuthi Ah, sibone sikiste uma ukuthi umncimbi uyaphela. Uma ukuthi sekushaya ikhathi ukuthi kuphele isikhathi. Sesiphelile, sisebenza ngesikhathi. senziswa ngesikhathi awufuni ukudabukela Ngingangidabukela kodwa engakusho ukuthi sisebenza ngesikhathi. sisebenza ngesikhathi hayi nokuyezwakala hayi ngizwa kahle ho kusho leli business lakho ufuna ukuvula hayi umthetho ubuqina kakhulu Ngiyasikazi kakhulu ngiyalidinga leli business noma umthetho ungangaba noma ungangaqina kodwa khona kumele ngilivulile. Njengomuntu osamncane olangazelela ukuthi abe nezinto zakhe ube nemali azenzela yona ube sharp ya showcase ngoba phela ngilangazelele lokho ngihlezi ngibona ko TikTok ko Facebook ngibona umuntu besifazane abancane abazenzela amabhizinisi abo bephumelela. thanda imali wena sekubonile yazi lokho since ufikile la eshowini ukhuluma ngemali Yonke into vele manje ake ngithi umhlaba wonke yonke into ngemali. yeah but yonke but not everything mfethu Ingemali yonke into. Ubhatha udingeki la. Yonke lento echaza ayidingeki yonke into ingemali. ngivumelana na okay sekufana sengivumelana nawe ke yakulungile vele into ubaba ongayenza ngaphandle kwemali. Ngoba ngisho ngaphandle kwemali ya ngaphandle kwemali ayikho into ongayenza yonke into ingemali. ngaba ukho la ngaphandle kwemali so Ya it's not ngoba about ngisho imali ukuthi yonke into ingemali. ngifuna ukugroove yazi ngikuthanda ukudansa mfethu ngifuna ukugroove lapha kwa Wiseman siya hip pen Kakhulu. Ona nesikhathi sokuvala kodwa. ngibona ngoba isikhathi 1. awuvele phela isikhathi sokulala leso Phela akithi sonke sifuna ukulala ngobani? wena ufuna ukulala ngoba isikhathi sonke sifuna ukulala ngobani? okushisa wena awufuni ukulala nje into ongazwa nayo Angisho ukuthi ukulala into engazwani nayo kodwa ngisho ukuthi akithi sonke sifuna ukulala ngobani. Mina ngahamba ngobani ngiyolala. cishe ngathi ukhuluma isuthu Broken Mirror Entertainment bafethu yalazi udaba siphuzani isikhathi njengamanje sesisalele 7 minutes or 6 minutes lapho but abanga ukuthi uzame kakhulu ngakho konke okusemandleni and angiboni ukuthi njengamanje benginethemba yazi bese ngisilemali soyidla sonke kodwa manje ngibona ngathi ayiluza nje Angikwazi ukuyiluza. ngicela uphuze phela ngicela uphuze ke mfethu Njengamanje ngiyaxoxa ngiphuza. ngicela ushaye isipho Njengamanje ngicela ukuthi ushaye isipho yeah Khosikase sisalele sincane kakhulu mfethu like yo Jesu le mali ngabathi ngayiluza angikwazi ukuyiluza. Angikwazi ukuyiluza manje awufuni kuye sikudabukele mina ngishilo sekudabukela but awufuni Ngani ngangidabukela? kusele class eyodwa Ngani ngangidabukela? kusele class eyodwa Ngicela ukuthi uma ukuthi khona zakuqhubeka nakho ungaqhubeki nakho kuyeke njengamanje. Sibuka isikhathi sesithini. 5 minutes left Ungaqhubeki yakhe 5 minutes Ya noma ukuthi 5 minutes kodwa noma yini ezama ukuqhubeka nayo njengamanje ungaqhubeki nayo iyeke. Sengaba ukuyena umphathi wahlelo ukuthi mina yini engidabukela ngayo yini enza ngayo ukuthi leli business engifuna ukuqala ngeqala. Ngoba ngontombazane esancanyana nje efuna ukuqala ibusiness edinga imali le. Angizanga la ngoba ngizodlala. Angizange ngenhloso yesiphuzo ngize ngenhloso uzoqala ibusiness la. Isiphuzo sengifice sengikhona vele la. Bengineyinhloso ngize siphuzweni. esisiphathisa ngeenhliziyo ezibhlungu phela manje mawusuba emotional kangana usuzokhala phela ngiyazi Ikhaba ngizikhala ikho iyakhalisa iyakhalisa isikhathi indlela esesengishaya ngayo sengibuka nesiphuzo ukuze sisapheli noma ngibuka lento engifuna ukuyenza iserasa kakhulu kunesiphuzo lesi ngesiphuzo nje nesisiphuzeni njengamanje yeah siyaxolisa kakhulu ukuzwa lokho abangani bakho bathi phuza bangimotivate Phuza. bayabona ukuthi iyangiloza imali kodwa 4 phela minutes left. okay bafethu ngicela ngisakhala. okay kulungile bafethu indaba yesikhathi siyayibona ukuthi sidliwe yinja but uhlelo luzoqhubeka just in case mawukuthi mhlambe na kuyenze kushawa isikhathi yo I'm not sure but kuzobonakala ukuthi kuzokwenzakala kanjani because nami yabo angikho in charge into eningi kakhulu but ngicabanga ukuthi khona ozokuthola just for in phuzani bafethu angisekho right mina usisi uyakhala lana uyacomplaina anosi ukuthi uyacomplaina but uhlulekile so like ubhlungu mina ngaphakathi because bengimbonile ukuthi passionate akanayo like indlela benza ngayo benogqozi nofuqufuqu ukuthi yazi ukuthini but ngiyayithanda indlela ukuthi like mawukuthi wenza into ukwazi ukuthi ube nogqozi I'm sure yonke into oyenzayo nasempilweni uyenza kanjalo ukuthi
ube neshow ukuthi uzoyenza? Isikole. Yeah. Cross nighter. Ngizosho ukuthi uma ngibhala final exam yami, ngiya cross nighter ngizosho ukuthi yonke into engiyitholile lapho kube ukuthi ngihlulekile kodwa ngizamile. Kube ukuthi kodwa uzamile njengoba kwenzekile. No. Ngizame into zami vele. Like okay bengibuza ngikhathi sikhuluma during the show ukuthi izinto ezifisayo ufuna ukuthi uvule ibhizinisi mhlawumbe uma ungasho nje mhlawumbe ukuthi yini efisayo mhlawumbe empilweni yakho ufuna ukuthi kuya kephi mhlawumbe in the next 2 years in the next 3 years mhlawumbe ufuna ukuthi ubuke kephi mhlawumbe ubumuntu kanjani? Diploma yami yokuqala. Phuma ne-diploma ngiyiphethe ngezandla. That is nice. Yeah, business ngikalivula uqhubeka nempilo yami ngoba ziningi izinto engiyifisa ukuthi ngithole imali eceleni. Senebhizinisi engalivula noma ngabe elani kodwa uma kuyibhizinisi nje ezokwazi ukuthi likufakele something ephaketheni imali. But I'm sure noma kungaba noma elani but kukhona mhlawumbe nawo olthanda ukuthi yazi mangaso mhlawumbe na ngithola leli kanje ngaba comfortable kuphi la wena inhliziyo yakho mhlawumbe eholela khona ukuthi yazi ukuthi njengamanje nginokubona udadewethu lapha ku Facebook ku TikTok banamabhizinisi badayisa impahla, badayisa inwele, badayisa igcobo eqeda amakiwi yonke lonto leyo. And ngiyabona ukuthi abantu abaningi bayithanda kunabantu abanezinto empilweni abafise ngabazikho kubona. Ngiyakuzwa sesami. Abangekho right ukuthi zibe kubona. So ukuthi umuntu unekiwi uyabona ukuthi noma ejive akekho right iyavela. Akekho comfortable. Ufuna kuyisusa. Izinto ezikanjalo. Uma uqhuma necebeni kanjalo ngajabulela ngobani uyabona ukuthi ayikho right lento kuyena. Ibazosizakala abantu. Yeah, kunabantu abanamaphunga ngekho right. Umuntu ufuna izinto ezozidla. Iphunga liphele. Izinto azoyigcoba, iphunga liphelele libi, abe nephunga right enule kahle njengawo wonke amantombazane. Izinto abantu abayijabulelayo lezo. Ngiyakuzwa sesami. Noma yini ngayidayisa ngaqeda lezo zinto lezo kha right empilweni. Sixolisa kakhulu ukuthi akwazanga ukuthi uwine but ngikufisela okuhle kodwa Broken Mirror Entertainment sobona ukuthi senza njani going forward but ngikuthembisa ukuthi yonke into izoba right. Anyway bafethu isikhathi sesiphelile. Broken Mirror Entertainment #Sphuzane uma ukuthi mhlawumbe nawe uyafisa lapho ukuthi ube ingxenye yohlelo kulula kakhulu bafethu yazi nawe yasithola inkundla zokuxhumana kuzo zonke indawo Facebook, TikTok, Instagram it is Broken Mirror Entertainment. Kanti mina igama lami nguThuba ngokamtshali I go by the name of T Lovers. Siswami wakamkhize amahle. Siyabonga kakhulu. Shout out.